uhlose ukududuza abantu ngengoma yakhe eshisa izikhotha uKing Nuba. Nginibingelele ngiphinde namukele kuyo le channel ehamba phambili igeza lami igama umfeze kuntuthuko wakhumalo bathi la sibana amagoma yadima. Ukuthi usemusha la ekhaya sicela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukulike nokushare okukhulu kunakho konke. Ubuyisa ithemba ngengoma yokholo usomahlaya owaziwa ngokuncokolisa abantu ezinkundleni zokuxhumana. uKing Nuba ukhipha ingoma ethi wathi ngesonto eledlule yaba nesasaza futhi kubukeka beyithakasela abantu yiziqala enyangeni ezedlule ukugabisa ngokuthi uzodedela ingoma ezoshisa ikhonda, kodwa kekho obazi ukuthi kuyiqiniso lokho ngoba ungumuntu wamanqoko. Kunabantu abakhala ngokuthi uKing Nuba usheshe wayikhipha le ngoma kungafanele, bekumele kube ngeyokuhlukanisa unyaka ngoDisemba. Le ngoma ithathe nosaziwayo ukubala abasakazi, abalingisi nabaculi uqobo futhi batusa uKing Nuba ngokuhlala evumbuka nezinto eziqedisa isizungu. uKing Nuba uthe yize ungumuntu wamahlaya, kodwa lokho kusho ukuthi uyazishalazela izimo ezithinta abantu futhi kwenza asebenzisa amahlaya ukuthokozisa abadabukileyo emoyeni. Inhloso ukubuyisa ithuba ngoba ngibalise ngezimo abantu abaphila ngaphansi kwazo zonke izinsuku, ingakho nje ngibala usiza ababhekene nalo bese ngibakhuthaza ukuthi bangalahli ithemba. Ngiqonda ukwakho ukududuza nokubuyisa ithemba kubantu njengoba impilo inzima. Kusho laphana uKing Nuba echaza ngokukhishwa kwengoma uthi bese kunesikhathi ehleli phezu kwayo engayikhiphe futhi ecabanga ukuthi iphume kahle ngesikhathi bedangela abaningi ngenxa yezimo ezahlukahlukene. Le ngoma yangifikela ngoNovemba nyakenye ngifuna ukushutha nodadewethu, ngajabula sengiphambi kwekhamera ngafikelwa ile ngoma nomlayezo wayo ngingahlosile, ngayihlanganisa ezinyangeni ezimbili ezedlule, ngagabisa ngayo ngacaca ukuthi abantu bayathatheka ngayo. ukhulu benze ewasolinda uproducer wangilekelela ukuyiqopha ngayikhipha ngesonto lephasika. Ukuchaza yena laphana uKing Nuba ngaza kwethu ayimpela nethemba senizwile ingoma yakhe lapha uKing Nuba eshisa ikhotha ethi wathi engenamali, wathi engenabhiya, wathi imnandi kakhulu. Ngaza kwethu usengaya laphana ku YouTube ekhasini lakhe uKing Nuba ufika umlandele bese uzwa yona laphana ingoma eshisa ikhotha. Mhlawumbe ukuthini kwakho ukuphawula ngale ngoma asihlangane laphana kwi-comment section siqede ngalo udaba. Ngaza kwethu bekulona udaba benika lona namhlanje kwesenkezi. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike nokushare okukhulu kunakho konke. Niphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, nginithanda. Wakunzima engenamali engenamngani